Kwesinye isikhathi siphuma endleleni ngoba silalela imiyalelo yabazali bethu. Zinsizwa nani zintombi ngicela ningangizwi kabi hhayi kabi. Ngikhuluma ngoba izinhliziyo zethu ziphukile sisehlane sidukile. Abanye abazali balandela elinconsayo. Nathi silandele ngoba sifuna ukuba ngabanconsayo. Bheka imimoya iphukile, izinhliziyo ziphukile. Sisele sodwa singebanconsayo. Singebanconsayo izinyembezi. Isoka izintombi ubusakasaka. Umgruvo ubusantasanta, imali ubusaphasapha. Bheka ngapha nangapha siyafa ubusakasaka. Amaphupho ayashabalala. Isoka lami leminyaka engalishiya ngoba lingenalutho namhlanje liyandlondlobala. Namhlanje konke kuvela obala. Yizibunu zeselesele zivela obala. Bheka namhlanje ngifela ubala. Izethembiso engasithembisayo kasifezile. Umama ungidonsela oweni ngidukile ngisehlane. Mntanami, ukuqoma kwakho loya mfana wakwaCofi kusho ibhodwa eliya eziko. Lawa ngamazwi kamama esho ekhala. Izinyembezi zomuntu omdala usizi ngisho ngisho ngimqoma lo mfana. Namhlanje ngibhala le nkondlo ngise-ICU. Ngithi yeyi I see you nize ningadukiswa abazali. Igama uMlungisi uMluda Poet.